Izixazululo zethu eMzansi zithi: sizoxosha abokufika ne-ANC. Simise umthethosisekelo. Abezinye izizwe babuyele emakubo beyosiza khona. Ecosystem. Thina sasicindezelwe ubandlululo. Lwalungekho ubandlululo emazweni angaphandle, ngoba kade bakhululwa. Kodwa lo mthethosisekelo nezinkantolo zibeka abezizwe phambi kwezakhamuzi. Vukani bafethu, liyahamba izwe. Sasingaphansi kombuso ononya kakhulu. Impi yasePalestine nabakwa-Israyeli iqhathaniswa nombuso wamabhunu. Ngesihluku. Kodwa intsha ayazi lutho ngalomlando. Isihluku senkatha, i-IFP sifihlwa ngu-ANC kaMandela, izimpimpi. Ngizwe elinye iqhawe litshela abezizwe ukuthi sayilwela lenkululeko. Abaningi bafa ukuze sifike lapha. Hamba ulwe nohulumeni wakho ukuze uphile. Benilinde thina ukuze sithole inkululeko yethu ukuze niyithathe mahhala. Niyahlanya. Ngaphambi kokuthi abakwamanye amazwe, ne-ANC, ne-D ne-AFF basitshela ngombhedo wokuzonda abamnyama. AmaKhoisan, amaXhosa, amaZulu, amaVenda, abeSuthu bonke abasemzansi abafowethu. Ayi abokufika. Sinezinkinga zethu, please. Abamnyama, amakhaladi, abamhlophe namandiya. Ngisho ne-IFP esasilwa nayo bangabafowethu ngaphambi kwanoma yimuphi umuntu wangaphandle. Nabamhlophe abasicindezela beza phambi kwabo. Kudingeka siguqule leli lizwe singabantu basemzansi. Ukube bekunenzondo, besingeke sizimisele ukusebenza nabantu ababesibulala kusanodlame. Omashayabhuqe. Hambani niyolungise izinkinga zenu, nathi silungise ezethu. Nguthandi lona.